Ngizothinta udaba olubucayi futhi namhlanje ngokwasesigodlweni ngokwasemhlabeni ngizobeka amaqiniso. Uma kuukuthi ke ulo muntu ongazwani neqiniso emhlabeni ngeke ngikwazi ukukusiza. Kodwa khona lezi zinto abantu abaye babuze bathi uma kunama challenges ngabe kwenzekeni ezweni lakamoya bese kwenzakalana ezweni lasemhlabeni. Shuthi lento imbili khona impi ekuba yimpi yakamoya mase kuba yimpi ekuba yimpi yasemhlabeni. So mina ke la ngizochaza kodwa udaba engizolichaza udaba oluthinta uMamkhize uShoni ke loyo mase kuba uSARS abaqoqi bentela ke lapho mase kuzoba iRoyal AM iFootball Club ke leyo. Kahle kahle nje singasho ukuthi namhlanje kuyanyiwa. Sengenzela ke uma kuukuthi khona umuntu obefisa ukwazi ukuthi ngabe kwenzakalani ngoba kuyabonakala ukuthi kunesiphithiphithi esikhona. Kubonakalile futhi uSARS nethimba bevakashela lapha ya emzini kaMamkhize olapha eLalusha. Kwabonakala futhi iqembu iFootball Club iRoyal AM ingadlali kumele idlale. Kwabonakala futhi izinto ezahlukahlukene. So ngila angiyicaciseke le njengoba ngizokhuluma la angiyisoli futhi angixolisi ukuthi ngizokhuluma futhi ayikho inyoni engangivimba. Funa kube clear lokho kuze ngalokho khona abantu abathi awukodwa my king wathinta udaba olunzima kanje fokofo. Ayikho inyoni engangivimba ngoba ngifuna ipublic, ngifuna abantu, ngifuna icommunity ibe nesiqiniseko ukuthi kwenzakalani ngoba lezi zinto ezibhalwayo omana la babuye bakhuluma into abahletshelwe umuntu onomona ofuna ibekwe ngendlela yakhe. Mina ngizoyibeka imeke. Ngiyacela ke nawe lapha ekhaya uma ngabe unomuntu wakho nithandana nilobolene nishadile ngicela ningawu-involve umsindo kwi-relationship yenu. Ningaku-involve ukungathembani kwi-relationship yenu. Why ngisho njalo? Ingoba ngithema ngidonsa le ndaba ngokamoya ngayibona ukuthi isukaphi. Isuka kumuntu thizeni obesondelene bethembana noMamkhize kakhulu before. Lo muntu uthema zingafezeki inhloso ngendlela afuna ngayo. Wabe seyalwa yena nedlozi lakhe. Uthebe ngabelwa. Wabe sekweseke sekwenzakalana. Wabe sethinta abakaSARS. Funa ungizwe kahle namhlanje. Wathi njengoba nimbone ecebe kanje kune trust eningayazi nina. Ake nibheke le trust yakhe ukuthi ifukameleni. Kusho umuntu thizeni oke wathembeka ngelinye ilanga. Oke kwaphilwa ngelinye ilanga naye. Ake nibheke le trust yakhe. Waqala kuSARS wenzani? Wathi hawu kanti khona itrust wabe seyalandela. Siyahambisana ngithi. Walandela uSARS elandela le trust. Kushuthi ke manje yini iqoqwana nje elakhiwe lokufukamela ingcebo kwaMamkhize. Itrust. Uma ngabe uSARS eyilandela itrust wathi hawu kanti le trust kunama assets amangaka ala. Wabe sethu uSARS ake uthi ke sibheke ukuthi mapi ama assets akule trust. Wawabona ama assets akule trust. Wase ethi ake si investigate ke manje
ukuthi njengoba kukhona ama-assets akule trust kungabe le trust ikweleta uSARS into engakanani ngoba njengoba emangaka ama-assets uSARS kade ethola into encane kungenzeka ukuthi bekumele athole into enkulu asi-investigate khona abantu abangalazi-ke igama loku-investigate kusho ukuthi ake silandelele siseshe ukuthi imalini ekumele sithi asinikwe yona ngokwama-assets konke okule trust ngenkathi-ke once kwangena into ethi investigation into investigatewayo ibekwa ku hold uzokhumbula nawe bengabe unebank bese kuba nama transactions enzeka ku-account yakho mhlambe kube khona umuntu ocomplainayo ethi yazi ngifaka imali la I suspect ukuthi ngiqolekile ngenkathi ibank li-investigator liyayibamba i-account ukuthi libambile akusho ukuthi imali yakho selidlile ukuthi libambile akusho ukuthi liqedile ngawe lifuna uku-investigate le transactions eyenza ucomplainant akhale kangaka ngale account iyabanjwa so no SARS ngonjalo wathi let us investigate this particular trust ngenkathi investigator yonke into wonke ama-assets akule trust kumele abe on hold ngingabalani lapho ngingabala imoto ezikule trust hayi ukuthi ziyadliwa khona abantu abazidididi emhlabeni kodwa sobekezela ukubafundisa kancane kancane hayi ukuthi ziyadliwa zibekwa on hold ukuze angazidayisi umuntu o-investigatewayo zitholelwe indawo la zobekwa khona including nama-account kumele abanjwe ukuze angabi khona ama-transactions azophume ngena kodwa ukuthi banjiwe i-account akushiwo ukuthi awunayo access emalini yakho kuthiwani kuthiwa ngoba i-under investigation uma kukhona imali oyifunayo cela ngoba njengoba ekuhold inkantolo i-appointa umuntu ozowagada ama-assets ukuthi angalahlekelwa yivelu angalimali angadayiswa noma ikanjani kungenzeki inyakanyaka loyo muntu appointwayo ubizwa nge-curator okusho ukuthi i-curator eba in charge kuma-assets abanjiwe omuntu hayi ukuthi adliwe ukudliwa esinye stage leso makuthiwa into seyidliwe ngithi angifundisa izinyoni ezingazi lutho evele zizwa amasimba nje amaphephandaba ekhuluma urabish mase ivele nazo ziyokhuluma liyonto yabona so njengoba kwenziwa le investigations yini investigatewayo ku-investigatewa ukuthi singakanani isikhathi kunama assets la uSARS ingekho into ayitholayo bese beyacalculate ukuthi ngenzeka ukuthi sesikweleta imali engaka i-estimation abathema bebheka bathi kungenzeka ukuba masibona ama-assets ala kungenzeka ukuba since yavulwa i-trust up until to date kungenzeka ukuthi imali ilako 44 million ekungenzeka sikweletwe yona kodwa ayikakapheli investigation siyacabangela ukuthi masibuka ingaba la ko 44 million kodwa uma ngabe seyiqediwe investigations kuzoba ne report yokuthi ukweleta into engaka sikhokhele into engaka esikweleta yona bese yayikhokha ngoba vele unayo imali enye imali ibanjwe yibona ikhona vele imali sikhokhele bese yayithatha imali yakhokha bese be release konke uma kubanjwa ke kubanjwa ama-assets akule trust imapha ama-assets akule trust i-Royal AM nayo ikule trust okusho ukuthini nayo ibanjiwe hayi ukuthi idliwe ibanjiwe ngoba kwenziwa i-investigation yini enye ekule trust futhi imoto ezinye zikule trust nakho kubanjiwe yini okunye kule trust ezinye zezindlu zikule trust
yini le trust enye yemali ebekiwe ama-account under the trust kubanjiwe into ebanjiwe amamiliyoni okusho ukuthi kubanjwe into yamamiliyoni including ama-funds abanjiwe kodwa i-estimation ithi kungenzeka ukuthi mase siqeda ukubala noku-investigate kungenzeka ibe la ko-44 million right sengiza kwi-club ke manje i-Royal AM ukuthi kwenzakalani ke ngayo ngoba ngiyabona abadlali baphatheke kabi khona nosomathuba abanama-club esebeqala ukushela abadlali ngapha khona osomathuba izinja ezinama-club abanye abesifazane esebeqala ukushela abadlali bese bethi abadlala abakhuluma izinto ezinegative khona i-public izolahlekelwa umqondo badakiwe-ke khona thina manje uma sengiyikhulumile into angidlali wena futhi onyanyayo fokofo yini-ke yenzakala lapho-ke kwi-Royal AM-ke manje i-Royal AM ikwi-PSL okusho ukuthi i-value contact to i-value hayi lamasimba leya muntu owayekhuluma nge-value ethuka abantu besifazane nge-value sizokhuluma nge-value ukuthi i-value i-applya kuyini-ke manje uyabona i-value yelokhuzana ye-Royal AM uma singayicabangela nje ngoku-understanda ukuthi ihleli kusiphi isicongwe ila ko-50 million iyodwa i-Royal AM usuyabona-ke wena muntu oyisidomu ozothi hey uma Mkhize ukweleta uSARS u44 million izwa ngithini ngithi iyodwa i-Royal AM ivalue yayo ila ko-50 million okusho ukuthi i-Royal AM iyodwa iyayikhokha zonke lezi zinto abaqala ngazo mangathi uyadayiswa iyazikhokha kodwa ngoba it's not about ukukhokha manje it's about i-investigations yini into eyenzakalayo ke manje nayo i-Royal AM iwenza leyo 50 million unjalo nayo ibanjiwe ngokuthi kunemthetho phela inkantolo zona amahlathi uma ubamba i-asset kumele uqinisekise ukuthi i-asset oyibambe yu-50 million noma seyiphele investigations kumele iphele still isawu-50 million ivalue yayo khumbula-ke ukuthi ivalue yebhola kuyadlalwa ngeke kulindwe bona isikhathi eside ngeke kulindwe inkantolo isikhathi eside kuyadlalwa njengoba kudlalwa kuzokuhamba igcine ngampela i-Royal AM yehlelwa ivalue iloku ibanjiwe nayo-ke i-curator nabaka-SARS bayakwazi lokho sebethi-ke yini into esizoyenza ukuze i-Royal AM ingehlelwa ivalue while kwenziwa i-investigations eziyezwa lezi nyoni ezingazifokole emhlabeni chazela mina manje abangibizi kinibhaka for nothing ukuze ihlale ivalue ye-Royal AM noma iyaphela iligi noma iyaqala iligi noma ukuze ingalahlekelwa ivalue ihlale iweka 50 million yini into ezokwenzeka laqhamuka iqhinga lathi cha into esizoyenza ngoba ngampela iqiniso ukuthi izolahleka ivalue yayo mayilokhu ihleli bengadlala abadlali bengadlala abadlali nabadlali bazophuma efomini uyabo neclub futhi kuzoya kuye igcine yehla ivalue njengo 50 million ingehla igcine seyu 10 million ubani ozokhokha i-difference kwasekuthiwa nike lapha kwathiwa cha ayidayiswe ngcono uyangizwa ngithini manje ayidayiswe ngcono ngoba mayisidayisiwe kuzotholakala imali mase kubanjwe imali ewetha 50 million iclub izobe lo seyithengile eyidlalela ukuthi iyanyuka ivalue noma iyehla ivalue sekulele ngiyona kodwa for ubulungiswa kuMamkhize njengoba siyibambe yu-50 million ivalue asidayise ukuze ingaphazamiseki ivalue yoclub ulokumile nje u50 yilapho-ke leqhamuka khona igama lokudayisa uma kuqhamuka igama lokudayiswa abantu abayi-afford le club nabayifisayo inyoni nje azi-afford le club ngoba ivalue yayo iphezulu ivalue ye-Royal AM afuna ukukhohlisa iphezulu kakhulu abayi-afford then i-curator inengqinamba-ke manje ukuthi nampa abantu abayi-afford nomuntu okuba nethemba esimaziyo uyisigwili kodwa akayi-afford ukuyithenga at least ngo-45 million kongenani abayi-afford abantu yini engcono kungcono siyi-auctione
kungcono si auction kungcono ngoba ayidayiseki inyoni azinayo imali. Uma si auctiona kungenzeka sibe neadvantage ngenkathi kubhidwa. Makubhidwa omunye uzothi ngino 23 million, aqhamuka omunye athi ngino 30 million. Kuqhamuka omunye athi hayi ngino 35, qhamuka omunye athi ngino 40. Bamincile ukuthi mayi auctionwa kungenzeka idayiswe ngemali le eyivalue yayo. I-challenge still abanayo imali. Yini eyenzakalayo uma i-auction abantu emqondweni wabo banokuthi singayithola ngo-15,000, ngeke uthole into evaluishwa ku 50 million ngo 15,000, it's a loss. Uma ukuwahamba ama-auction bazongifakazela abaziyo khona ukuthi imoto uyibona ukuthi iya auctionwa yabhidelwa iwetha 100 mhlambe iwenda 1.2 million for instance. Kucaca ukuthi ngathi kubhidwa bese abantu bephela ku 800,000 bese kuthiwani not sell. Shuthi ngeke izidayise ngoba akekho osondelile eduze kwayo. Akekho osondelile eduze kwayo. Iyozingenele futhi auction elandelayo. Manje i-curator inaleyo ma challenge ukuthi abakwazi ukulibamba linje iqembu libe lingadlali ngoba uma lingadlali vele lento izodlabona ekugcineni phela akudlalwa lapha kaMamkhize. Lapha nje uyathathwa nje ubekwe emawubhayiza nje bayasazi isitori sabo. Uyathatha nje ubekwe manje nabayasaba ukuthi hey ngampela so gcina sibambile asiqede uku-investigate because awukwazi uku-investigate over one night izinto ezokukhiphela imali elako 44 million ukuthi uyakweleta. Kumele baba kuyiwe book by book, slip by slip, baclose wonke ama-engel ukuze bangayitholi sebehlulwa futhi enkantolo. Into leyo eyenzakalayo. Guess what? Ngendlela abantu abazidididi ngayo. Abantu emqondweni wabo bazukuthi zithathiwe imoto zamaMkhize zidliwe, uhluleka ukukhokhela intela, umqondo wobudomlobo zinja. Domlobo. Kukuhold, ngiyakubongela mongakazi uvalelwe ibank ngoba kuthiwa kune investigations eyenziwayo. Abantu abalayithile nosomabhizinisi bazongizwa. Sengenzela mawuxoxa ngasekhaya noma ubona lamaphepha akhuluma iNgisi, ubona ukuthi abantu abasuke bephusha iagenda yokuconfuse abantu ukudayisa iphepha. Kodwa iqiniso nje yileli engilishoyo ukuthi kusa under investigations. Uma Mkhize emalini zakhe unayo iaccess, umehluko kumele aqhumane necurator. Bese ngiza kule abadlali ebekuthiwa abadlali abaholi. Nakhona futhi bekuyilabantu abanamaqembu nabafazi abanamaqembu enqena ukubabiza ngamagama okwamanje kodwa abantu ngizobanyisa ngoba bayajwayela. Benzani bebeshela abadlali. Ukhumbuleke njengoba ngithe yonke into ibhekelelwe icurator nokuhola kwabadlali kulama account anama million kaMamkhize. I-curator eholela abadlali akuyena uMamkhize ngoba kwayena uholelwa i-curator kwayena. Okusho ukuthini uma kumele bahola abadlali i-curator nayo iqala iqinisekisa ukuthi ngampela abadlali laba ngampela basethimini akufakwanga ama-robots, akufakiwe izipoki, abantu ekuthiwa akukhokha imali eningi ukuze imali igcina iyehla esikhwameni. Ngenkathi benza leyo process leyo iyadlula idate ye-payday kubadlali. Uma seyidlula i-payday basuke vele bezohola kodwa izophazamiseka idate abahola ngayo ngoba ilokhuzana ama-asset abanjwe isidididi laphaya esingenandaba nabadlali. Uma bengaholanga bazoblema uMamkhize, kanti uMamkhize into zakhe zokuhold ngilongumile njalo. Wena mawuvalelwe ibank awubi nawo ngisho access khona usuke ungakwazi ukukhipha imali yakho wena ebank imali valiwe. Awunayo inhlobo funa uzusubmit ama-fika documents abawadingayo. Kodwa ngapha vice versa ngoba hayi ukuthi isigebengu, hayi ukuthi untshontshile, hayi ukuthi akakwazi ukukhokha, kodwa bazoba unfair bebethi ukhokha u 44 million
bafike kanjani kuwona. So manje bakhanda amaqhinga wokuthi bazofika kanjani emalini abazothi akayikhokhe. Niyazwa kodwa uyangazi kubani mina yikho ngubhaka isibongo bakanzama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ingqwele lebhuqabhuqa imiza abafokazana ngotholo ngabentshise thuluza ngahambe nalo lefica tsimini xama uxakile kusazoshuba kusakenzeka noma yini kumafavuke njengedanga abaningi unogwajogwajwa ayikhulule ngumfoko amakhanda khanda ngindlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame lingahli ubusika nehlobo ngwele ngaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi qedela wena. Ithini ke advice kaMamkhizeke la ithi konokuthi lokhu nidlala umshubhesho nithi niyadayisa kudayiseki nithi niya auctionek ekugcineni iclub yami enzani kanje ukuze engalahlekelwa yivalue iclub iyekeni iclub idlale kodwa idlale under your supervision. Anginankinga iyekeni idlale ukuze nabadlali badlale iyekeni idlale ngokuthi leza understand indaba yebhola sithi hayi indlela phela sibambile konke sikureservile la asithethe lutho cha yebo nireservile nami ngiya understand ngiya investigate futhi ilungelo lenu ku-investigator mangabe kuthiwe khona wrong, but as far as I know I've got nothing that is hidden or I've got nothing that is not compliance here. Everything that is happening in my what ngiya comply mina as far as I know. Kodwa mangabe nenza investigation nithi angikomplyanga la nala ngendlela I don't mind to pay you. Bathi kulungile sizofika lapho okwamanje ake sibambe lama assets ake sibambe lama funds ake sibambe le club while sa investigator kodwa ekugcineni sizokudedela masiqede investigation sesikutshela ukuthi khokha malini. That is the story. Kodwa isuka phi lento isuka empini yemimoya ngoba ngumuntu wemimoya uyalifuna iqiniso konke lokho engikushoyo nisazokubona futhi kusazonqotshwa ngezinga eliphezulu azonqotshwa umehluko nje ukuthi public idayiselwa manga and ngisho ngathi uya kuma TV ufica behubha manga bengafuni ukukhuluma iqiniso behubha manga utshelwa yimini uKingBhaka i-curator i-appointwa inkantolo ukuthi ikwazi ukugada ama-assets abanjiwe during the investigation. Uzwa abantu bethi hawe iclub idliwe ngoba uhluleka usacha ayidliwe iclub. Umehluko njengoba ibanjiwe nayo kumele ingalahlekelwa ivalue. Bona bathi asidayise ukuze sibambe imali ngoba imali izoloku ihlala ikhona. uMamkhize uthi ngoba kudayiseki iyekani iclub idlala ilapho nje mawungangizwanga namhlanje baba ngoba wilesidome esindlebende kwaso nalama phepha ahlale bhala into engekho nalama influencers nalama TV yangazi lutho nanti iqinise ngimtshela lona ngatshelwa into abantu abafuna ukufeza inhloso zomqondo yabo nale ngitshela lona nanti awuKingBhaka indaba engakuzathaphi wena ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana kaNkulunkulu emazulwini ugobela wami uNkulunkulu ugobela wami akuwona umuntu ngoba ngelinye ilanga izofa lento yila sija nginicacisele bafethu la nikhona futhi lento engiyishoyo angijiki futhi ngeke ngize ngijike ngimile iqiniso enyolibona na before yake yenzeka into efana nali ngomunye unyaka kuyiyona futhi iPicaSARS la futhi curator yabamba ama-assets kwagqama imoto amaLambogini ngaleso sikhathi babenze investigations yathi mayiphele investigations yakhokhwa leyo mali ekuthiwa yakweleta babona seyibuya abantu imoto bayibuza zibuye kanjani ingoba bezingadliwe bezibekiwe ukuze zingadayiswa during the investigations because sezilento seziyingxenye eyokuthi zifola under the trust ekuthiwa ibanga naliqiniso ile umbrella ye trust yonke into la kwi trust iyo lebanjiwe ngithi anginixoxeleke uzwa kunjani
wena obunga understand usu understand manje ngeke ngilongigeqa amagula 3 May zonke indlela ziye emakhanda dam kobe kwenziwa insebenzo yezinga eliphezulu lapho ke hlangene nabantu bawo umhlaba wonke kuza ngisho abaphesha kolwandle bazi King Park la ubona khotha ngiyonto okudlala yonto okudlala number yami 0798130260 sho ayona ke into engashiwo oBhatomu lengiqhamuke nawo manje baba nangendlela engiyinarrator ngayo ngeke inarrator oBhatomu la kudayiswa sigubhu la